Sengiyaqhenya ngabashana bami bayahlonipha abashana bami bayamthanda umalume bamthanda ukubhuba I'm excited. Sanimulisa emakhaya igama uShanteli wakwaMangethe. I welcome you to Imbeleko show. Nesivakashi lana umculi weMaskandi. Angazazisa ukuthi ubani usukaphi. Sanibona kakhulu kaMangethe unjabulo mchunu lo ngiphuma phansi KZN eMsinga emachunini endaweni ethu iSekis Drift othulini. Ngiyabona uswethile uqeda ukuperforma. Uzuza kanjani mawuqeda ukuperforma kule show? Ngizizwe ngijabule kabi ngoba indodana kaMtshengiseni uSiphe uyena kaZolontsha namhlanje nangendlela nje ubaba wakhe akasithokozisa ngakhona safunda isikole sisebancane nami ngathi ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi ngempela ngibe ingxenye yento eyenzekayo kwaNdimande namhlanje ngibeke nethuba lokuthi ngiyoperforma kwilaunch yakhe so lokho kusho likhulu kumina ngijabule kakhulu into enziwa abalandeli namhlanje yathokozisa kakhulu ngendlela bayijabulele ngayo iperformance kuyabonisa ukuthi ngempela cha nami lento engiyenzile ngempela bayibonile bayithokozela kakhulu okuyinto nje ngifisa ukuthi ingaqhubekela phambili yenzeke futhi kusekuningi engifisa nami ukuthi ngikwenze nami ngikwenzele abalandeli bomculo eNingizimu Afrika nasezweni lonke nje jikelele. Okay, so yiphi ingoma yakho oyithandayo? Kulezo siwaziculayo yiphi oyithanda kakhulu? Noma nokungiculela. Noma ke ngingayidlalanga namhlanje kodwa ke ikhona bayazi abantu abaningi ethi abashana ethi sengiyaqhenya ngabashana bami bayahlonipha abashana bami bayamthanda umalume bamthanda ukubhuba I'm excited. Yeah. Okay. Hayi ngiyakuzwa. So namhlanje uthosiza kule show ne i-target yakho bekuyini? I-target yami bekuyikho ukuthi ngempela baningi abantu abagibelile bashiya imizi yabo bayishiya imindeni yabo bezofuna ukuthokoza eAlexandra ngase ngathi nami uma ngabe sihlangana nje nabafowethu sireheza lapha ngathi noma kanjani ngiyafisa ukuthi ngempela senze into yamehlo sibajabulise nangempela akusho ukuthi kwenzekile ngoba ngisho ingane encane ngisho umuntu omdala ubebonakalisa cha uthokozile impela ngendlela ekade senze ngayo lokho nje ngithi noma ngihamba sengibuyele emuva kungijabulise kakhulu lokho futhi kuyangigqugquzela ukuya phambili siphinde futhi senze okuningi nabafowethu engibambisane nabo. Hayi siyabonga yini ungathanda ukuyishela abalandeli ungashiya noma inombolo zakho kuze bakulandele uthole abalandeli abaningi nje engakusho kubalandeli kunje ukusupport umculo abafowethu nikwento eyenzayo inhle ngiyafisa ukuthi nama kanjani umculo uyishintsha impilo zenu nikubone nani ukuya phambili empilweni zenu ngokunje nilandele umculo wethu engakusho ukuthi ngiyatholakala lapha kunjabulo umculo music kanjalo nakunjabulo umculo lapha ku Facebook kanjalo na ku TikTok ngikhona ezinjabulo umculo ngiyafisa bangilandele bafowethu angazusho okuningi ngizokwenza kulonyaka kodwa ngingasho ukuthi kukhulu liyeza abaqhubeke nje nenamba yami bangangithola ki 082 67 262 99 ngiyathokoza kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu. Guys, continue to subscribe, like, share and comment. Bye. Sengiyaqhenya ngabashana bami bayahlonipha abashana bami bayamthanda umalume bamthanda ukubhuba I'm excited.